Sekuba dance music. Khona ingoma ka AKA, khona ingoma ka Bahube. Zwaka wena yakhe ibreketha. Awuqale phansi futhi ubana ngizona. Uyazwa. Uyizwela wena usalof. Okay balomkhulukhethi. Uzozwa ngento nje ithi akumoya nonjinji ukhozi FM. ubulele phansi uyavuka uyalala uthi Kuya ngathi ilanga ileli nje umhlanganiso lo nje. Ngiyabutshwa. Akumoya ukhozi FM. Lomzwayo uzowakha Mbatha sasemkhaseni noSibu siqhathe ilanga noselezwe ezinye zenhlelo lezi ngasho ngithi zahamba phambili futhi zajabulisa abalaleli bokhozi FM kwase kuba inayi lensizwe kaNongoma ukhozi ayisawubona Wemahla makwaza. Sasikho. Bafana noma ngithwala ngize ngihole ngithathe nje ukhozi ngibe khona nje mawungena ebusuku sibize bafana sithi 0893109993 sathabalale njengamanje. Ukhozi sawubona. Akumoya ukhozi FM. Unjani umfana waNongoma? Ngiyaphila mfethu ubana ngikhuluma nawe ukhozini ngikhona ngisebenza khona njengamanje. Waza futhi ukhozi yafana sawubona. Makwaza. Hey, umakwaza ulaphi lo wena ukhozini ngilapha wewe. Ngiyaphila. Hey, awusuka bathona. Njalo ngomgqibelo ebusuku. Danki Lucky enye insizwa bakithi esiyaphumula sengathi umphefumulo wayo ungathola ukuphumula ongunaphakade enye asivakashela la uhlelweni efika jabulisa abalaleli bokhozi nansi kuba bonke abavotile engathi uNkulunkulu engababusisa manje namsonze awuthola manje nayi imoto eqhubeke njalo egibele rent Akumoya ukhozi nayi intombi alokho ethandaza nje uNkulunkulu azivakashela kakhulu ispeechless angazi ngithini ngibonga nonke ngothuleni bese kuthi laba votela ithi mfaka umoya ngicela ukusho ukuthi alehlanga libehlanga dlanini amanzi idle chicken beef Martin curry lihlanganise bese sinivala ngokuthi no kisanhleka sithi njalo ngomgqibelo ebusuku engakusho ngasho ngithi mhlaba awunoni ingabe uyonona nini 54 minutes past 11 besihamba sishama OBs sisakazela ngaphandle sihlangana nabalaleli bokhozi FM izwa lo hola lapho injabulo ibuzwa kufaka umoya ushintsho wami lo umgqibelo ebusuku ngo10 kuya ku2 no DJ abashaya ingoma eshisayo Let's go. Emaphathini amakhulu sikhona phakathi. Uyibona le version. Fosho. Usithole nabantu abathanda ubumnandi. imake siswejini neboots ngiyabona lapha Kama la mbugo ngithi ubani isithando sakho ngiyafuna ngizokushisa Sithi singala nawe shona khona ungakhutheli-ke lolu hlelo njalo ngomgqibelo ngo10 kuya ku2 ebusuku yo I know buzokhumbuleka lobumnandi leminyaka lengisakaza lolu hlelo ziningi izinto engeke ngayidlala zonke ezezekile ejabulisile zangihlekisa kwamnandi kanje yaya khona umunye umlaleli futhi esasiku OB sisakaza eNewcastle kwiGumba Fest wasitshela ukuthi wayifunda nomsweli uAnda Msweli wetraffic izimo ziyawa awukunze musane nje ufakele ufalani la bamfaka ama-headphones kubuza ufakelwani lokho uyaphila bafo ngiyaphila mhlonishwa ubabani lo ukabhashe lona isapota ukhozi FM manje ngiyamthanda uAnda Msweli mfana bathi phela igama lakhe uAnda kodwa no uPaulus ngifuna noPaulus Msweli wayithanda ukusaza vele efuna ukusaza ibhola nje wahluleka kodwa awu ngiyakubona ujabulile lana uyile kujabulise kangaka ngijabule khona ngakhula ngalo nje uhamba nobani njengobula ngihamba ngedwa mina ngihambe namuntu
Zona ke zonke lezo zinto lezo ke sengikhumbuza wena mlalelo Ukhozi FM nezohlezi njalo nje sengikhumbuza wena noma kuthiwa sengenza yona i-top 20 yoKhozi njalo ngemgqibelo ngo-12 kuya ku-3 khumbula ukuthi ngeviki elizayo uzobusuhleli noZil Dladla nayi le voice mvuyo kaMapolo wamkhize uthi #grand finale awu grand finale wola sikhokho sami wola #grand finale yona kumele isebenzise njengamanje #leyo ukuze ngikwazi ukuthi ngikubone ngikwazi ukuthi ngikufunde la Osivumile Duma umunye abantu abavelayo la location njalo nje langa lakhe sithole faka umoya grand finale uthi unathi yena ukwanongoma kukulami mkumkanikazi shame sikrova nje kuphela sithi ximba usodolopha uthi #faka umoya grand finale